I hope usuzileke ukuthi uAmo noEle babexabana baba u2. UNkanyezi angene kule ndaba. Ngakho wena ukuthi ungena indaba ongazazi. Lo wayivumela yena ukuthi wabulela uAmo noEle. Nginamanga yini? Ngiyacela ungitshatha ayikho lento show zukuzuku. Why sengiqala ukuyikhola manje? Into eyenzeka la buhle. Sesibanga eksonke. Mase kuAmo benoEle balo. Angibazi baphelelaphi. Bafethu, mina sengikhathele lento eniyenza la. Futhi abe nginokuthola empilweni yami ngoba mina ngizilile. Yeye wasiyeke nalokuzila kwakho nawe. Kefike Maya, Maya ufile. Nkanyezi uthi ngomanyala wami Nkanyezi. Ya ngiqinisile Maya ufile. Lokho ufayela lokho. Yayibona ntate ngikhuluma ngayo buhle. Yayibona ntate ngikhuluma ngayo. UDevil lo, uphujumela amgqibe lo. You know what? I give up. Buhle ngiyaxolisa. Abo wena mfana. Hlezi ungonela nje wena. Buhle. Ngiyaxolisa lento kade ngisho ngicela ungixolele. Nkanyezi, bengicathi ngiyakwazi Nkanyezi, kade ngicacela ukuthi angikwazi. Bengicathi ufana noMaya wami. Ngiqala lana ke buhle ukuthi ngifanisa nabantu abangasekho emhlabeni mina nguNkanyezi mina wakho. Yona uphuma emini yabo waphimisa igama lama yayo ngale mlomo wakho uzoyikhipha kimi. Kodwa iqiniso leli buhle ngishoyo Maya akasekho. Sekhona mina manje. Ya Nkanyezi nami ngiyakubona ukuthi ukhona kodwa usoze wavala isikhala saMaya Nkanyezi. Ya, ehamba wena. Hibo. Baka wami. Bakusana emfuleni. Wabuhle! Efuthi sidinela ngasemfuleni baka musala muva. Zothani, sekuphi isidingo sokuphanga khoze sidla soba-2 nalana? Mama machazile. Lokho engikwenzayo kubizwa ngokubha idla futhi. Hayi Zothani, lento eyenzayo ibizwa ngokuthiwa i-cheating. Yabo nje ubudla ama-chips mina ngingawadli, uyangichithela phela lapha. Hibo. Shutha ama-chips ahlaniphileke. Azingani usicishe ngashela intombi izolo. Lezi zinto kwehlukanisa nabafazi. Imake, wena uqonda ukuthi izolo ucishe wangichithela Zothani. Oh! Sengiyabona ukuthi indaba ade ngishiselwa kangaka uwena ndoda. Usuyenza into engaka lento. Kanti into engaka ngicishe angenzanga. Wezothani, ayikho ke lento eshoyo. Imake. Muhle kunami? Hayi mama, wena uhamba wedwa. Loliwe wazuthana. Hayi ngiyakuzwa ke mina. Awusho ke lihamba kanjani ibhizinisi lakho mashonisa? Akuvuthani la ngiyona. Uyonelani manje ubani mashonisa? Hawu Zothani. Uwena nje umashonisa. Imaki. Awazi ukuthi uma ubolekisa ngemali usuku umashonisa. Ya wena. Ufuna ngilelisise kahle. Uphusisi wami. Hey wena ngani? Yazi ukuthi ukhuluma noba wathi umuntu usejwayela na ingane nje. Ngazi kahle ngikhuluma nombulali kaEli. Wena uzazi ukuthi ukhuluma ngani? Into kumele uyihluphe ngayo ukuthi ngo-12 hamba ubukele uTakalani. Yabo wena ngizokwenza kusho enkantolo ukuthi alikhiphe iqiniso. Angel, sizongicasula manje. Kanti yini ungayizwa yini? Yini ongayizwa ukuthi sithoka angimazi. Menganjalo uzokhuluma netrauma phela. Athi yapokela uSusom wena. Uyaqhubeka ngibiza ngomfazi. Uyazi ukuthi uma owamantombazane. Mashonisa. Mashonisa. Hawu. Wezothani, uyasangana la ekhanda. Awazi ukuthi bakhona yena omashonisa besilisa njengawe nje. Ungangibani, angiyena umashonisa, ngushonisa. Oh,
Hayi sengiyakuzwa-ke manje. Shuthi mina ngumashonisa, wena ushonisa. Siyashoniselana. Nice one Matesha Thuli. Lalela, ngifuna ukukhipha ngikise kulela shawo. Futhi ngikise kuloya muzi. Emashaweni, emzini yabantu. Awusho siyofunani lapha Zothani? Lalela ngichaze ngoba yakubona kusemuva. Lapha emashaweni kunengane engikweleta imali yami. Mase kuthi kuloya muzi loya kunobaba wakhona ndo ngathi umfishane uyidwalfu. Kweleta imali yami naye. Ngathi ngizoyithanda-ke le. Ushonisa, umashonisa. Asambeni-ke solanda imali yethu. Hayi lo nyaka mubi ngempela. Sengibona wena. Ngeke kwaliwe lento kazi sibangayo mina nawe. Hayi, ngaze ngekhambe kahle ndoda. Wena uhlezi uphuma sibe wena. Lalelana naye. Lo nyaka nginaso isikhathi sakho. Awume kancane nje. Izongangitshela ukuthi angime kancane. Sengiyayibona-ke imbangela ukuthi indawo anathe ngalo. Uwena. Ye wena, ukuthi ngithi anginaso isikhathi sakho, akusho ukuthi ngikhombe ngenduku kanje. Soyixabanela lento oyenzayo. Mfana wami uyazi. Akushanga unyaka odlule. Namanje futhi angeze ungihlule lokho. Woza la. Yazi mfana ubuyazi sinenkinga eziningi kanjani. Anginaso isikhathi salento elikhani uyenza lapha ngkwami. Inkinga hleli sikhona. Soshona futhi sikhona. Mina ngifuna ulungisa le nkinga nawe. Wentokozo, shothi uzoqhubeka kulikhani uhlanya kanje. Cause mina nginaso isikhathi sakho. Futhi awuqhubeke uhambe la ngisafuna ukucabanga kahle. Lalela-ke. Yokusiza ukuthi lezo nkinga zikho ngo-Anathi. Ngoba kuthiwa zingo-Anathi, ngelinye ilanga ngeze ngikuyeke mina. Engabuka kwenzani u-Anathi. Futhi yazini ngithathe, ngisamfuni ngithathe. Mina nawe ngazi ukuthi samlelo Anathi. Kodwa manje uyangixaka, mase ukhuluma ngeenkinga engaka. Hey, awungitshela kwenze njani wengaphi? Khuluma, lalela. Yabona ngane yama, abantu la eRichmond Farm sebengikhohliwe ukuthi mina ngompilo, ngoMr Qathatha, Mpilo in the building. Ngashawushaka mina, ngashawushaka ngamgcoba kanje, ushaka, ngamgcoba ngengwenya mina, ngenkonzi mina ngashawushaka. Mina lo. Wempilo, awukhathali nalokho ushumayela ubangisicefe. Cha wengane yama, ukuthi sekushubile. Bangithatha kancane la. Sebengiphuza inyongo, bangijwayela kabi. Wempilo kahle. Uhlele phansi yazi khona into ebaleke kanjani kumele sikhulume. Hayi okay, uzohlala phansi kodwa kumele ukwazi imini ubhuti wakho. Imini kufanele ngikulwele. Nangidlala abantu, nangidlala ubhuti, into nenyawo ezu3, nenyawo ezu2. Hey uyakhuluma bhuti wami. Ende uzenzisi. Yo. Okay, lalela Impilo. Unento ekumele ungisize ngayo. Khona into ofuna ngikusize ngayo. Yini leyo? Mina manje ngisane energy, ngisasemandleni, ngifuna ukushaya ubhuti. Yini kona lo ofuna ngikusize ngayo? Impilo. Ngibuye emakhaya ngize la ngizothatha icala lami kubhuti. Engifisa ukutshela kona ukuthi senomuntu engithandana naye. Hayi. Okushuthi sengiyalingwa. Ubani loyo? Ubani lo bamba isiquphi sasekhaya? Yazi manje ngizo hanjanelwa ekhanda. Wentokozo, mina ngibona isidingo sokuthi ngikane ngitshela indaba zami cause mina nasibona abangani. Hey, lalela wenkaba yami icebise mina. Ukutshela inkinga zakho umuntu ongamazi, akusho ukuthi uzophela. Kunjani noma usutshela nomuntu omaziyo, akusho ukuthi uzophela. Kodwa-ke, uma ungitshela mina indaba zakho, mhlawumbe uzokuthola nokukhululeka futhi emoyeni. Yazi mfethu ngine-stress kanjani, njengoba kuyovula izikole nje. Kumele ngiyolanda i-report lami and angazi uma ngizombheka kanjani. Kabi yami, lezo nkinga obhekana nazo ungabhekana nomba. Phela kumele uzethembe kuphela. Ngoba wena wazi ukuthi yini le wayibhala ephepheni. Ya, khona uqinisile. Imini engazi ukuthi ngabhalana ephepheni. Inkinga ukuthi khona nje ukuthi nginovalo. Lokuthi ngase ngikwenze ukuthi ngiliphinde iklasi. Ukuphinde iklasi akusho ukuthi isahluleke. Kodwa usuke uthola ithuba lokuthi ukwazi ukulungisa izifundo zakho. Khumbula, isoshaliwa namhlanje, kusasa liphinde livuke. Ya, Ntokozo, yazi uqinisile. Yazi ukutshela umuntu inkinga zakho kuyamkhulula umuntu ngaphakathi. Nami sengithole nesibindi sokuthi ngihambe ngiyobhekana nenkinga zami khona ngizojabulisa umzali. Kabi yami, ngiyajabula ukuthi ngibile usizo empilweni yakho. Kodwa manje isibonani. Usale kahle kabi yami.
Akuyena umfana, yini inkinga yakho? Hawu, akuyena umfana. Sisi wami, angifuni usho leli gama elicabangayo. Kodwa iyona lento eyicabangayo. Bhuti wami, angazi ukuthi ucabangani, kodwa ngifuna ukusho ukuthi ngifuna umpropose uBuhle ngeValentine. Hayaya, ubambana nomuhlena. Usho ukuthi le ngane uyayithanda idaba. Hawu, nakho sengilisho leli gama. Mpilo, mfethu, ungayenzi lento oyenzayo. Umuntu nomuntu ajajwa mfethu. Hayi, uzoxola ngoba wena. Awusho nithi nishada nini? Singafiki leyo mshado. Nathandana nini? Nawe Mpilo, masalo lokhu ngifaka enkantolo, ngisaya enkantolo. Wena wazi ukuthi nje ngomhla 14 February uBuhle ngempropose. Umakoti wethu siyavuma. Umakoti wethu siyavuma. Umakoti wethu siyavuma. Mana-ke ima. Before ngicule nje, uba umakoti uba umkhwenyana.